Ngifuna ke ukukuchaza kanje ke lokhu. Umshana oyoba qotho nongahlupheki emhlabeni jikelele, dark or blue, noma kungenziwani ngeke ahlupheke lowo muntu. Bakhona abangahlupheki futhi abangenzelwanga lesigaba engizozisho. Abahlupheki bona kodwa abazali izingane bese yihlupheka. Kuthathwe ukuhlupheka kwakufanele kuhlupheke kuhlushwe uye kwaneze kwafakwa enganeni. Uma ingane isihlupheka kuhlupheka yena ngokuhlupheka kwengane yakhe. La uma umakoti egcagca ingane yokuqala okumele ayithole uyitholela kubo noma esibhedlela. Uyaphuma eyintombi ethe na 6 months ebese buyela kubo eyolinda u3 months kubo. Ukudla kwendoda usuke vele ngasakuthinti. Ingane azozibula ngayo uma izalele esibhedlela akaze uphume esibhedlela aqonde lapho egane khona ekhakhakhe, kodwa uzophuma aqonde kubo lapho eyofike ingane seyilindiwe. Ho, ngingakaqhubeki kakhulu, uma esuka kubo eya esuka ekhakhakhe yakubo, uthi ephuma emzini ebesenzelwa imbuzi ekuthiwa imbeleko. Imbeleko ayenziwa umuntu esezelwe. Lokhu kuthiwa umuntu beyokwenzelwa imbeleko kubo, usiko luthi wenzelwe imbeleko esasesiswini. Uma ke nibuke lapha esontweni kunabantu abafaka izikhumba la, umakoti ehamba ekhehlezela nesikhumba esithile neveyili ethile. Emakhaya ngishilo ngathi uShemba kazaduka emakhaya. Lokhu ke isikhumba sasishukwa ngaba womalume bakhe noma kungaba obuzala uma engenabo abafowabo untombazane, noma shuke uma wakhe uma kamakoti. Lesi sikhumba salembuzi ekuthiwa babelethisi, ekuthiwa imbeleko, uzosifaka kuye lapha ngaphambili. Kuyenzeka abanye basibhole imbobo phakathi sithambe, bese lesi sikhumba sihambe ngapha ngemuva nangaphambili njengephinifa leli abalifaka amabepheka abantu besimame. Iyona-ke imbeleko leyo emema ingane isasesiswini. Uma isizelwe le ngane isiphuma lapha esibhedlela noma izalelwe la, kube sekwenziwa imbuzi ekuthiwa ababelethisi. Laba benziwa kakhulu-ke manje uma ngabe umuntu ekuthiwa unengane echithekile. Cha bobo, ababelethisi banzelwa wonke umuntu wesimame. Kusuke kubongwa izalukwazi ezisingathe ingane isasesiswini yangachitheka, bese kwenziwa ababelethisi. Yisona-ke isikhumba saleyo mbuzi esizofakwa ingane esandleni sobunxele, isandla esakhethwa kwathiwa esakomalume leso. Uma ke senzelwe ke lapho esenzelwe lokho, umshana loyo wokuqala, isigaba sokuba umshana ngokosiko. Uma sewenzelwe kanjalo, wenzelwe imbeleko, wenzelwe ababelethisi komalume wakho, bese ke Kudlule izinyanga, kudlula amasonto umntwana ezelwe. Singathi nje kwabanye benza isonto, kwabanye benza amasonto. Uma kuphela u7 days, uthatha lengane le uye nayo kuboka ndoda, iyobonwa. Uma iyobonwa ukuthi yalapha ekhaya, njengoba kwaziwa ukuthi ugane khona, iyokwenzelwa imbuzi yokuqala kuthiwa umchambuso, eyenzelwa esibayeni. Asazi-ke ngoba iy'ngane zinjena nje, azisekho iy'baya emakubo. Leyo mbuzi ekuthiwa umchambuso izothi uma iqedwa bese kwenziwa isiphandla. Angithi ke umalume wenzelwa imbeleko nababelethisi, ekhaya wenzelwa umchambuso nesiphandla. Isiphandle sakubuya ubumuntu, imbeleko yakonyokolume. Leyo ngane ke yenzelwe kanjalo ivulela inhlanhla zonke izingane ezizolandela yona. Azibuyeke lezo ngane zilokhu zokwenzelwa imbeleko komalume, ziyaya nje seziyobongwa, kuthiwa sibonga ukuthi ingane ikhona, ngaphuma inkomo nembuzi, kubongwe, kuthiwa nazi ingane zibe nenhlanhla zaba kanje. Uyaya ke uma uyingane uyocelelwa nje noma yini oyicelelwa komalume. Futhi isiphandla sakomalume uma kwenza umsebenzi uyasifaka esigabeni sakomalume, usifakwa komalume la. Awukho umbango lapho obusifakeke esandleni sakomalume, kade kwenza umcimbi wabuya naso ezakini, akubangwa lutho lapho, yikini nakomalume, yikini nakini. Umshana-ke wokuqala lona. Umshana number 2 yilothi oba neshwa lokuthi ubaba wakhe wamphika wamvuma, iphikwa livunywa, alivamisile ukuba nenhlanhla, liyaba nenhlanhla nje kodwa umpepho ziyamphika, ngoba neyakomalume iyamphika, neyakubi iyamphika. Kusuke kuye esinye isigaba sokuba umshana. Usiko lapho lokulungiswa kufanele ukuthi uma ubaba wakho ebonakala ukuthi uyakuphika, kodwa kubonakala ukuthi uzalwa uye, kuncengwa bakomalume ukuthi ucela, bacela ukuthi bakushisele impepho yokucelela impilo lapha komalume, ngoba bakhona abantu abanenkolelo la zokuthi ngowakomalume mina ngoba ubaba akakhokhanga, ngwasekhaya mina ngoba ubaba wakhokha. Ake ngiyilungise yonke leyo nto.